Ngizokhuluma la ngokubaleka. Ngizothi ugijima kancane. Siyabaleka la. Sibalekela abangani, ihlobo, abafundisi, abazali, ama-business associates. Ibona bonke abantu abazozama uku-influence i-message kaNkulunkulu negatively. Siyababalekela ukuze ukuphila kwezwi kuqhubeke njalo. Isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu athi keep noma let izwi lakhe libe khona namhlanje, isizathu sokuthi kumele liphile kuwona wonke umuntu, nomuntu osedukile endleleni ayibone la engenzi kahle khona. The reason why ke singafanele sibe ne-filter when it comes to iqiniso, ingoba abantu iqiniso kumele belizwe njengoba linjalo. There are many people engiseke ngababalekela nami who tried ukuthi bethi compromise leli qiniso noma hlasipe bethi angalikhulumi ngale ndlela, kodwa ngababalekela ngoba bengifuna mina ukuthi abantu bezwe le message le nami enhlizweni yami engithanda ukuthi bayizwe. Ngoba uma ngigibela noma ngenze yonke le misebenzi, angifuni ukukhala kubantu ngithi nginikeleleni. Noma ngabe izwi laNkulunkulu lithi isisebenzi esisebenzayo nokukhuthala kwayo isona esidlayo, isisebenzi singakhuthela sidle. Kodwa lokho ngiyakubalekela ngoba angifuni ukuthi kuthiwe egcineni imoto yethu, umuzi wethu, iselfoni yethu, iy'mali zethu. Ngale nkathi ngigijima ngifuna ukuthi i-message kaNkulunkulu mengiyikhuluma isithombo esingatshalwa ngoNkulunkulu ongene nako kube isona sosiphupho, kodwa labantu laba okwabaNkulunkulu i-message bayizwe. And baningi abantu babethi uma wenza lama video akho kumele ngabe imade kakhulu. Ngithi no, angikwazi mina uNkulunkulu wami ukumlimitha ukuthi akhulume, kumele akhulume ngale ndlela kumele akhulume ngayo. And ngale nkathi ngizowenza ama-video abe-shorts ngoba nakho ngifuna ukuthi abuke abantu abaningi, asasebenzela uNkulunkulu lapho. Ngizama la ukuveza ukuthi ngale nkathi ushumayela ngeke uze ukwazi ukuthi uplease bonke abantu. Angifuni futhi nami ukuba umfundisi noma umvangeli noma umpostoli noma umprofeti noma umalusi ozoduma umhlaba wonke. uNkulunkulu yena ofanele udumo. Mina okwami ukuthi ngikhulume lokho engiphathiswe kona uma abantu beyithanda lonto bayithanda, kodwa ukuduma nokuba ngcono angikuthandi lokho ngoba phela shuthi angizazi ukuthi nguba. Kodwa uma mina ngi-content noma ngi-content ngalento uNkulunkulu anginikeze yona, ngiqhubeka ngihamba kuyona ngokuphathisa kwami, ngizokwazi ukugijima. But uma ngakubalekeli ukuthi fanele ngikhulume i-message ithandwa yibona bonke abantu, fanele ngiplease abanye abantu, uma ngakubalekeli lokho ngizoshayeka. I've seen abantu abakhalayo kuyimanje abadlale ngegift yabo ngoba nakho befuna ukuplease abanye, nabanye abahleli nomoya kaNkulunkulu abangasebenzi kuyimanje abafila so bad ngoba bayazi ukuthi ngabe bakephi noma ngabe sebesebenza kangakanani. Mina ke why would I waste such a huge gift engaka engashintsha umhlaba wonke ngihlale nawo noma ngiyisebenzise ngokwezwe? So the devil is trying so hard ukuthi evimba abantu, uzingela abantwana. I remember in Revelations ukuthi kuthiwa uDrago wayibona indodana ezelwe ewumntwana efuna ukuyithatha, ebhavumula, efuna ukuthi ayibulale, kodwa yakhuphukuselwa ezulwini, yasizwa isandla sikaNkulunkulu. Kuthiwa ukudinwa nokufutheka nokudla amazinyo kwavela kuyena, nowesifazane wabalekiselwa ehlane. So la uSathane uyazama ukuzingela our gifts, ufuna asebenze ngendlela yakhe, kodwa uNkulunkulu enomusa. Sibona siphepha nje noma silele bayasifuna ngezinto zabo, bayazama abanye bathunyelwe empilweni zethu ukuthi bezoswisa, but umusa kaNkulunkulu uba nathi. So ungayibalekeli igift kaNkulunkulu, ivumele isebenze kuwena ngendlela uNkulunkulu akubekele ukuthi usebenze ngayo. And ukhumbule ukuthi abafundisi one day
bayojajwa uNkulunkulu. Ungasho izinto ngoba nakho ufuna ukuplease abantu, isho exact njengoba uNkulunkulu eshilo. Umuntu kaNkulunkulu imessage le oyidlulisayo uzoyithatha, ongasiyena kaNkulunkulu uyolimala. Yingakho la kumele understand ukuthi esikwenza sikwenzela uNkulunkulu, ngoba one day uNkulunkulu uzokuphenelize noma akulahle, kanti bengafanele ulahlwe, ngoba liyasho izwi uNkulunkulu yoba street uma esahlulela abafundisi. Uma sisebenzela uNkulunkulu, sisebenzela umuntu omkhulu kakhulu, kumele sibe honest, sibe loyal kuyena, nama-services esiwenzayo siwenze si-sober minded, kodwa sibe alert ngoba usathane uhlezi esibhekile efuna uku-influence ama-gift ethu. Okokugcina ngithi mina, don't feel bad ukuthi usebenzela uNkulunkulu. uNkulunkulu mkhulu kakhulu. Uma ubona abantu abahle noma abanemali noma abanezinto ezinhle noma abadumile noma banamandla, izinto zibahambela kahle, bona usebenzela uNkulunkulu ungekho lapho, don't feel bad. uNkulunkulu yena opha abantu lezo zinto zonke. Wena uma umsebenzela ngenhliziyo emhlophe emsulwa, uzokwazi ukunikeza ipeace, aphinde akureward ngokunye. Kodwa-ke kubalekele ukuthi abantu be-influence igift yakho, akube uNkulunkulu noma umoya oyingcwele okuhola kwi-gift yakho ukuze uzokhula kakhulu. In Jesus name, amen.